Sanibonani guys, another day, another story. Ngithi minani kuphi ugogo eshiyela ingane iwili eyashokha wonke umuntu. Lalelani-ke nasi story time. Kuthiwa-ke ugogo nje wakhula ekhulisa le ngane yabo, ingane yengane yakhe iyona nje yaba nebhadi yashonela uma wayesancane nobaba wayo. So wavedane nje ugogo wayithatha kwaba nje ingane kagogo. Hhayi, noma wayenabo abanye abazukulu but lo was the only child. Yayihlala nogogo, yakhulisa ogogo, laba abanye bebekhuliswa abazali babo because babesaphila abazali babo. Hhayi, kuthiwa-ke nje ugogo wayenamadodana amaningi, amadodakazi amaningi, yabo nje wayezele and ugogo waye-rich. Kuthiwa nje waye-rich lokhu ukuthi unemfuyo, yabo, unamasayithi, yabo nje wayenezinto ey'ningi ezi-valuable, even though zayingeyona imali, but zazine-value nje. Hhayi, kuthiwa-ke ugogo-ke ehlale nale ngane eyithanda, le ngane eyithanda. Kuthiwa le ngane le masifunda e-high school nje, decide ukuthi yona iyasindiswa. Kuthiwa nje isindiswe, ibe ingane e-right, eyisibonelo esihle endaweni. Kuthiwa kodwa into yayinothisa ngogogo ukuthi ugogo abantu abaningi babengamthandisisi and yayinga-understand why, because ugogo unenhliziyo enhle, yabo. But abantu abaningi nje babemsaba, abanye bemnyanya, yabo. Yabo nje, ngisho wathiwa hlampe bakhuluma naye mebeke bezwe ukuthi wakuloya muzi nje ubone ukuthi khona into e-off by ney'ngane ziyay'qhelelanisa naye, ayizwani naye, wayezwana ney'ngane zasesontweni kuphela lokugcina. Ezesonto nakhona ngoba wayezama ukuthola abantu, wayeqala ukuthola abantu abamamukelayo. Hhayi, kuthiwa nangempela-ke ugogo-ke kushaya isikhathi agula ugogo, ngisho egula unakekelwa yiyo le ngane. Kuthiwa agula ugogo, agula ugogo, agula ugogo. Kuthiwa hhayi agule lokhu oku-serious. Hhayi, kuthiwa mese ku-serious, uma ngabe nje esezoshona ugogo ayibize le ngane. Kuthiwa meyibiza ayitshela athi, mntanami ngiyakuthanda, ngithi uyazi. Kuthiwa isho ingane ithi, yebo gogo ngiyazi ukuthi uyangithanda. Kuthiwa athi-ke ngizokunikeza isipho. Hhayi, kuthiwa le ngane le ithi, hawu gogo, okay kulungile, yabo. Kuthiwa athi ugogo, lesi sipho lesi engizokunika sona siyoze sisebenze mhla kwathiwa ngiyashona emhlabeni, yabo. Eyi, kuthiwa le ngane le imangala ukuthi hawu kanjani manje, yabo, ngoba yayingakholelwa ukuthi nje ugogo engashona manje because ukugula kwakhe angekholelwa ukugula ukuthi mhlawumpe useyaqulwa wenziwani, kuwukuthi nje wayegula kodwa. Hhayi, kuthiwa nangempela-ke ugogo athi ayikhangeze ikhangeze mese eyifumbathisa ukhiye, kuthiwa uyibambe-ke ukhiye ingane. Hhayi, kuthiwa kwalalwa nje ngakusasa ugogo wangavuka. Kuthiwa ikhala ingane, ikhala ingane, ikhala ingane-ke. Fike-ke manje ingane kagogo-ke nje kugcwale egcekeni, hhayi kuthiwa ugogo afihlwe. Kuthiwa ugogo mhla ezofihlwa kunethe imvula into ongayazi. Kuthiwa yaqala yanetha the day eshona. Kuthiwa inethe, kuthiwa yabo le mvula le ey'khukhula. Kuthiwa inethe, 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 uthi ugele hhayi futhi noma ezongcwatsha kunethe nganje ukuthi kwakuxathuka, yezwa. Kuthiwa hhayi ekugcineni-ke kodwa kuduma izulu kube umbambamba nje. Kuthiwa nje kwakusabisa mhlazane kushone ugogo endaweni, kwaba mnyama emini. Hhayi, uthi ugele kodwa still nje angiboni lutho mina olu-off, yabo. Uthi hhayi, mase-ke kuyalentuswa-ke kuqedwe-ke, mase kuqediwe-ke umngcwabo nje kwaphela iy'nsukwana-ke, hhayi mase ngibona beyabuya futhi bonke abantu bala ekhaya. Uthi hhayi bebuye-ke abanye vele babengakaze behambe because kwakusanda kwenzeka. Uthi hhayi mabebuya kuvele kuqhamuke nje indoda isho-ke indoda ukuthi yona iwummeli and izofunda iwili kagogo. So kumele sonke sibe khona. Hhayi, ngibone nabanye befika, uthi hhayi sihlale sigcwale indlu nabazukulu bagogo abanye babo. Kuthiwa nangempela hhayi kuhlalwe phansi-ke ummeli-ke akhiphe incwadi. Kuthiwa mekhipha incwadi kuqale-ke kwabiwe-ke izinto-ke, kwabiwe, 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 kwabiwe. Hhayi, uma ngabe sekwabiwe kanjalo-ke, yabo nje kwabiwe, kwabiwe-ke ukuthi endaweni ewukuthi izobe kabani, yabo. Kuthiwa nje hhayi ugogo kakhulukazini-ke abafana bakhe because abesifazane base bagana vele. Hhayi, kuthiwa nangempela-ke uma ngabe esezoqeda nje okwaba mesethi-ke kunento futhi enye-ke ekulentuzane ekumele ngiyisho. Hhayi, mese yasho ukuthi ekugcineni ugogo uthe unesipho esispeshali for intandokazi yakhe. Hhayi, kuthiwa wonke umuntu ekhipha amehlo ukuthi kazi intandokazi izonikwani because wonke umuntu wayazi ukuthi mese intandokazi usho uba. Hhayi, kuthiwa nangempela-ke ugogo-ke kuthiwa avedane lo baba lo anikeze ingane isikhwama. Kuthiwa meyinikeza isikhwama wathi ugogo akuthe nakhu akushiyela khona, ungakuvuli unabantu uyokuvula usuwedwa. Eyi, kuthiwa bonke bebe-curious ukuthi hhayi bo, gogo yini le engaka ayishiyele le ngane, yabo. Hhayi, kuthiwa nangempela-ke ingane-ke beyincenge, kuthiwa nje ethi nje ngeke ngoba kuthiwe kumele ngiyivule sengingedwa, kumele ngiyivule sengingedwa.
Hhayi nangempela kuthiwa ingane-ke ihlale nje lento ihambe iyoyifihla ndawana thizeni nje ingayivuli yabo. Hhayi kuthiwa nangempela-ke kuhambe iy'nsuku-ke behambe bonke abantu. Yabo i-curious kodwa manje futhi ayifuni ngampela kuthiwa behambe bonke abantu ngoba kwakukade ihlala nogogo obawu-2 yatholelwa-ke umuntu esizohlala naye egcekeni. Hhayi kuthiwa-ke nangempela-ke ithi masiyodwa ingane, nayo ijahile phela ukubona ukuthi kazi ugogo eyishiyile. Kuthiwa nje ithi ifice kulokhiye lo kunelentuzane, kunelentuzane, kunebhokisi elivalwe yabo into engathi ikhisithi kodwa encane evalwe ngokhiye ekudinga lo khiye ukuthi ivule. Hhayi mese ebona ukuthi kwakunengidi akhumbule ukuthi hawu ugogo wanginikeza ukhiye yabo. Mese eyavula, mevula afice ilentuzane, incwadi, afice umgeqo, afice nento yabo lezi zinto engazuthi lezi zinto engathi ezokufaka umuthi lokhu okuncane okuyibhodlela. Afice lezo zinto zo-3. Hhayi mese eyayithatha incwadi eyifunde. Kuthiwa mayefunda incwadi amtshele ugogo akethi uyabona zonke lezi zinto engibaphe zona aziyilutho kunalokhu wena engikuphe khona. Uma uyokwamukela lento uyophila impilo ongakaze uyicabange. Ethi ubonile mina ngize ngafa ngiphila impilo emnandi ngoba ngamukela lento nami ngangiyimukela kugogo wami, nami ngabona kufanele ukuthi ngiyinikeze wena. Uma uyolalela yonke imiyalelo yami uyoba isicebi, uyoba isigwili, ayikho into oyoyifuna ungayitholi, ayikho into oyoyenza ingenzeki. Eyi kuthiwa nangempela-ke le ngane le ixake kuthi hawu kodwa ugogo akasho lutho encwadini yabo kugcina nje ngokusho leyo nto kuphela ukuthi uma wamukele lezi zinto lezi. Hhayi uthi ugeli nje kuthiwa ugeli abe nokuthi nje angizamukeli mina lezi zinto phela yena usindisiwe angithi. Abe nokuthi nje hayibo lento nanomuthi mhlawumbe kube kuthiwa umgeqo kuphela but umuthi yabo. Hhayi kuthiwa mese exoxa lo sisi ahlala naye la uthi hayibo gogo nangu ugogo engigila ungishiyele nje into engathiwa umuthi. Uthi uma ngamukele khona lezi zinto lezi shuthi mhlawumpe komele ngihambe nazo ngiy'fake esikhwameni or something. Angeke nje ngiyenze leyo nto kungathiwani esontweni. Hhayi kuthiwa nangempela-ke lo sisi naye amangala ukuthi awukhona umuntu owashiyela ingane yabo imithi. Hhayi kuthiwa-ke nangempela-ke mese lo sisi futhi wayehlobo esho ukuthi yazi kodwa ugogo babemusho. Kuthiwa ugogo ngathi uyahamba hamba. Hhayi behleke leyo nto kodwa isho le ngane ithi hhayi ngeke ngabe ngiyazi ukube kuthiwa ugogo wayehamba hamba ngangizombona phela ugogo bengihlala naye ngilala naye embhedeni akukwazi. Hhayi izinto angazi phela nami izinto ey'shiwoyo yabo behleke-ke. Hhayi kuthiwa nangempela-ke belale-ke kuthiwa mabelele mase intombazane iyaphupha-ke le ngane kagogo iphuphe-ke ugogo usezoyi-explain-ela ukuthi izokwenzenjani. Ayitshele-ke ugogo ethi mina emhlabeni ayikho into eza mahhala yonke into uyayisebenzela. So ungabona laba ngibanika iy'mbuzi ney'nkomo nani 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 kodwa lezo zinto zonke ziyoshabalala. Wena ukusebenza kwakho ikhona okuyokulethela yonke into oyidingayo. Ngisho ungayiyeka yonke into oyenzayo, ngisho ungayeka ukufunda ungaqhubeki ney'fundo zakho kodwa uyoyibona uphila impilo ongakaze ucabanga ukuthi ungayiphila. Uma nje uyolalela imiyalo yami engiyohlezi ngilethela yona daily. Hhayi uthi intombazane-ke ethi esuka lapho-ke ugogo vele nginike another paper. Leli phepha line-list yabantu khona ekubhaliwe ukuthi abathikhiwe, khona abanama-question mark, mase kuba khona abanama-cross yabo. Hhayi baningi abanama-cross kunabathikhiwe yabo, baningi nabathikhiwe but baningi kakhulu abanama-cross. Uthi-ke mese eyamtshela ukuthi yabona-ke bonke laba abathikhiwe abantu esengasebenza ngabo ngaqeda. So wena okwakho ukuthi laba abanama-cross kusho ukuthi angikakabathinti nokubathinta. Mese kuthi laba abanama-question mark yilaba engahamba ngisebenzela phezu kwabo kungakacaci noma kuyalunga noma akulungi ngabo. Hhayi bo intombazane ibuze kusetshenzwani? Kuthiwa athi khululeka futhi ngokuyalela umyalelo olandelayo kuthiwa ugogo inyamalala ephushini. Hhayi kuthiwa nangempela ingane imangala ithi nje angiyimukeli lento yabo ivele ibone ukuthi le ngane kuyathakathwa kahle kahle la. Kuthiwa ithi nje ingane angiyimukeli lento. Hhayi kuthiwa ingane ithathe lento le ihambe iyoyitshinga, itshinge kude yezwa. Kuthiwa ayibuyele kuthiwa nje ingane ibuye ihlale yonke into ibe right. Uma ngabe nje isiyolala ifice nje nazi lezi zinto y'hleli phezu kombhede. Hawu kuthiwa ithuke yoma ingane ukuthi hayibo kanjani cause lezi zinto lezi ngiy'hambisile and ugogo uthe uma ngizamukelile and mina angikaze ngisho ukuthi ngiyazamukela. Hhayi kuthiwa nangempela ntambama abuye ugogo amtshele ukuthi ngiyazi ukuthi mhlawumpe unokuthi une-choice, awuna-choice kumele uzamukele lezi zinto. Kumele kuthiwa hhayi ingane ithi nje ngeke gogo ngancama ungilande ungibulale makumele mina ngikhonza uJesu wami.
Hhayi kuthiwa ebusuku inkinga ayikwazi ukulawula iphupho layo, ikwazi ukulawula i-situation yasemini. Kuthiwa ebusuku ilale, kuthiwa uma ilele ebusuku, kuthiwa afike futhi ugogo-ke ayitshele ukuthi namhlanje siyaqala siyasebenza. Kuthiwa afike ayichazele ukuthi uzofaka lo mgeqo uphathe le nto le, iyona ezoba isivikelo sakho yabo nani nani nani. Uyahamba uye emzini othile uyokwenza ukuthi. Kuthiwa ingane yaqala yaba umthakathi, into ongayazi kuthiwa nje yayingalali ikhonjiwe. Uma uselistini kuthiwa ilisti yayiphusha ingane, yayiphusha ingane. Abanye bayafa, abanye iyabahluphekisa, zonke izinto zobumnyama ongayicabanga, yezwa. Abanye iyababulala, abanye iyabahluphekisa, abanye iyahamba iyochela emzini yabo. Inezinto nje ey'ningi ezenzayo zobuthakathi. Hhayi kuthiwa-ke yenze lezi zinto zayo-ke. Kanti ngelinye ilanga iyoya kumuntu owayewukhokhovula, kusho ukuthi owayedlula ngisho ugogo. Kuthiwa nje yayisimumoshile ngisho nasendaweni, ngisho nakude nasendaweni kwaziwa nje ukuthi le ngane uma ike yaphuma ebusuku iyomosha. And into ebuhlungu ayazi lutho, isuke ingeyona. Kuthiwa nje uma ivuka ekuseni ayikhumbuli ukuthi ike yenzani. Ayi kuthiwa-ke ugogo eyincoma ukuthi hhayi cha uyasebenza, uyincoma khona emaphusheni ekuseni ivuke ingasakhumbuli lutho. Hhayi kuthiwa nangempela-ke ivedane ingane, kanti ngaleyo langa ugogo ufuna uku-attack-a umuntu wayemnyisa yabo esaphila ababethakatha naye bekwi-competition. Kuthiwa hhayi ayitshele namhlanje uyobhekana nengqongqo efana nawe. So ngifuna ukuthi ube strong yabo, ayenze lezi zinto zakhona. Kuthiwa nje uyena wayeyithuma kahle kahle eyigcabe enzeni. Okunye ivuke inezinto engayiqondi but ngayitshela ukuthi ile nto cause yayitshela nje ngoba ngayamukelanga ngiyibona ukuthi ugogo waba nokuthi uzokwenza ebusuku emini uzobe ungakhumbuli lutho. Hhayi kuthiwa nangempela-ke ingane iyahamba-ke yaya kaKhokhozula ngalelo langa. Kuthiwa uma ihamba iya kaKhokhozula kufike izinto zayo hhayi kuthiwa zahluleka. Kuthiwa noKhokhozula la, kuthiwa hhayi zahluleka izinto zayo yavedane yabanjwa. Kuthiwa yabanjwa isegcekeni ibhizi ichelela nqunu egcekeni lasemzini yabantu. Kuthiwa kwashuba, kuthiwa kwamizwa omakhelwane, kwathiwa nje ayishawe seyi-proof yokuthi kushuthi iy'khwama zashiya kuyo. Vele yaduma leyo nto cause yazi indaba ngisho yenzeka emndenini kodwa iyaduma. Kuthiwa mfethu ingane isizoshawa, kuthiwa athi nje lo baba lo wala ekhaya, no, ningayishayi ingane. Angithi naye phela uyabona, uyazazi lezi zinto zawo. Wathi ningayishayi ingane. Ingane umndeni wayo awuyithathe behambe beyobona ukuthi kwenzakaleni ngengane, ngoba le ngane le sonke siyayazi impilo eyiphilayo, sonke singafakaza ngayo. Yabo nje kuthiwa wamlwela lo baba lo, esezoshawa ebulawe kuthiwa ingane yomthakathi. So nje wathi nje ngicela nje ifemeli yakhe ibizwe noma ikuphi la ikhona, ithathwe le ngane kuyobonakala ukuthi kwenzakalani cause ugogo wayebevele enukwa. Kungenzeka ukuthi le ngane yenza imisebenzi kodwa ayiboni. Kuthiwa nayo yayingasakhali kanje, ikhombisa kosathi ukuthi ayazi lutho ngampela. Iyibuza nangibekwa yini lana, yabo yonke leyo nto. Kuthiwa nje yayingazi lutho. Kuthiwa uma ifike-ke lo baba lo oyinyanga-ke afike ayishunqisela. Kuthiwa bonge inkathi eyishunqisela kuvele kudlale ifilimu, ikhumbule zonke izinto, iy'bone zonke izinto ugogo ayezenza. Ugogo wayezenzisa yona emaphusheni, yabo kuthiwa ikubone kwi-vision, ibone yonke into, ikhulume isho ukuthi ikhulumiso kagogo, ugogo mese ayithuma ikhulumiso kwayo uma iphendula uthi yayiphendula ithini. Kuthiwa isho le nyanga ithi nje umuntu odlale ngengane ugogo. Le ngane le yabheda ngokuthi ingazamukela iy'khwama, so ugogo bese eyisebenzisa ngamaphupho. Ibingazazi, ibingekho ngisho aware ukuthi iyayenza lento eyenzayo. Kuthiwa-ke nangempela-ke bese-ke lo nyanga le ecela umndeni ukuthi sicela nje uwuvale nje lo mkhokha lo wokuthi kube ney'khwama la ekhaya nani. Kuthiwa inyanga isho ukuthi-ke angeke kuze kube easy kangako cause ugogo wenu uyiphilile le mpilo, so kuzoba nzima ukuthi kuvalwe le nto le la ekhaya. Ngale ndlela yokuthi mhlampe kuyophuma ngisho imiphefumulo ngoba ugogo wenu ubekholelwa kule nto and ubefuna ukuthi ibe yilegacy ngoba naye wayeyithole kugogo wakhe, nogogo wakhe wayeyithole kugogo wakhe. Yabo nje iwumlando omude. Kuthiwa-ke kuthiwe nje ngeke siyacela, inyanga isho ukuthi ngeke iyacela. Kuthiwa nangempela-ke ile ntuze-ke kuthiwa ihambe-ke isho le nyanga ukuthi ugogo wenu u-angry la khona, unyanyile ukuthi nimbhitheyile. Kuthiwa nangempela-ke kwenziwe-ke indlela yokuthi ugogo uyavalwa-ke la egcekeni, uyavalwa-ke. Kuthiwa iy'manga ezenzeka kwaduma izulu. Kuthiwa ingane yawa yaphahlazeka, yaphuma igazi ngamakhala, yabhibhidla amagwebu. Kuthiwa nje waphuma kanzima ugogo enganeni. Kuthiwa hhayi eventually-ke yagcina isindile ingane. Kuthiwa yagcina lapho nje ukuthi kuvuke kuthiwa ikhathele.
kuthiwa leyangane ayihlala iy'nebe thona ihlala iy'khathalele nje njalo ekuseni nje yona ikhathele kodwa ayizazi ukuthi ikhathazwa yini. Siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. Thank you so much for watching.